Siyanibingelela lonke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Siyambonga uNkulunkulu ngaleli thuba lamanje esinalo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Sizovula ngomkhuleko Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. uNkulunkulu onamandla, wena owadala izulu nakho konke okuphakathi kusemhlabeni. Siyabonga Baba. Ngesikhathi samanje sithi igama lakho malingcweliswe. Intando yakho mayenziwe empilweni zethu. Siyayithoba phambi kwesihlalo sobukhosi. Siyakhothama Nkosi. Sithi hlolisisa imidlinzo yethu nezinhliziyo zethu ukube sikwazi Baba unqoba yonke imicabango nemidlinzo ephambene nentando yakho nobukhosi bakho nobukhulu bakho. Size sikhale kuwe njengabantwana bakho ukuze sikwazi ukunqoba Baba. Ngokubulala umuntu akukhona lokhu Baba ongena ngomlomo kodwa yilokho okuphuma ngaphakathi kuyena, imidlinzo yakhe nemicabango yakhe eza ngenkohliso. Sithi Nkosi yethu Jesu Kristu, sipha amandla kaMoya oNgcwele okunqoba, sinqobe thina intando yakho yenziwe empilweni zethu ukuze sizosuzeka, sisindiswe ngokomoya nangeqiniso, sibe ngamadodana namadodakazi ongaphezulu konke. Usiphe namandla okuthethelela kubo bonke abasonayo njengoba wena Nkosi usithethelele wadela isihlalo sakho sobukhosi, weza wasenzela ubudlelwane ukuthi sibe nobudlelwana nawe. Siyawubonga umusa wakho nesihe sakho Nkosi yethu Jesu Kristu. Izwi lakho lingabuyela emumva lilambathe. Mayenziwe intando yakho namanje empilweni zethu ukuze kube phakade. Amen. Bazalwane, ngizocela kubo bonke abazalwane abalaleleyo basheshise bathatha amabhayibheli akhona endlini, noma uvule kwiBible app onayo efonini, uvule kwi-app iBhayibheli lakho onalo efonini, ukhohlwe iTV. Angihambi ngedwa-ke njengenjwayelo, ngihamba nomfowethu Mhlengi. Over to you Nondaba. Amen. Sibingelele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ongumsindisi, oyinkosi yaphakade, ongumqali nomphelelisi, ongunguye owayekhona nokhona nozayo. Amen. Sibonga umusa kaNkulunkulu ngoba siphila emseni. Yes Lord. Uma kuphela umusa kusho ukuthi kuphela konke, ukuba ukuthukuthela kwaNkulunkulu kuvela ezulwini kulabo abangamesabi. Amen. So uma sekufika isikhathi sokuthi kuphela umusa, ke bese kuphela kona isikhathi sokuthi nokuphila kuyaphela. Usanike umusa ukuthi ukwazi ukubona ukuthi uyisoni. Kodwa ukuze ukwazi ukubona ukuthi uyisoni, fanele uthole imfundiso engcwele, nemfundiso elungile ngokuba uNkulunkulu ungcwele elulungile. Amen. Angikhuluma ukulunga lokho ukuthi uyathula kodwa uyisikhohlakali. Yes. Ngikhuluma ngokulunga kokuthi wena indlela zakho ziqondile, uhamba ngemiyalo kaNkulunkulu yonke ekhona encwadini. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe, simbonge uNkulunkulu ngendodana yakhe uJesu Kristu ayinika ilungelo nomthetho wonke. Yes. Ukuthi ikwazi ukuthi ibe namandla emhlabeni, ezulwini nasesihogweni. Ngoba iyasho ithi yona iphethe izihluthulelo zakaLasha, iphethe izihluthulelo
zasezulwini kwiJerusalem Elisha. Amen. Ithi lo mnyango ewuvulile akekho ngawuvala. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. So sithi masiphakamisa igama lakhe uJesu Kristu, sibonge abapostoli baNkulunkulu kuye uJesu Kristu ukuthi baliphathe ivangeli kwaze kwafika egcineni. Njengoba balishiya ke ivangeli nemiqulu yemibhalo ekhona manje kumele silandele ukuze nathi sikwazi ukwamukeliswa lesiphiwo sikaMoya Engcwele, ngokuba uNkulunkulu elungile engcwele usinikile isiphiwo sikaMoya Engcwele njengesithembisa esithembisile kwincwadi yomprofeti uJoel ukuthi ke ngezikhathi ezizayo uyakwehlisa umoya wakhe abehlisele enyameni. Leso sikhathi sesifikile esadlula and isona leso sikhathi manje njengoba ke ayethembisile siphila ngaphansi komusa, lo musa wesiphiwo sikaMoya Engcwele. Uma wena uthi uyakholwa, ukholelwa imibhalo kuyo indodana kaJesu kaNkulunkulu uJesu Kristu. Yes, Lord. Awukholwa umfundisi wakho ngoba naku umfundisi wakho umemeza azajuluke kodwa ke ebenifundisa amanga, noma unshumayela azanithele ngamathe kodwa enifundisa amanga. Akube ukuthi uyajuluka noma unthela ngamathe kodwa ke ukhuluma iqiniso. Amen. Amen. Ukuze namukele isipho sikaMoya Engcwele niyeke ukuzenzisa, ningabazenzisi. Nizenza izinto engathi zinomoya oyingcwele, kodwa ke imibhalo iyanahlulela ngokuba ithi bonke abamukela indodana bahambe ekukhanyeni. So uma, hallelujah, glory to God, wena uthi uhamba ekukhanyeni, wena unesiphiwo sikaMoya Engcwele, usho njalo, kufanele kubonakale ngezenzo, ngokuba konke kubhalwe phansi ukuthi abangcwele bafanele ukuhamba kanjani. Yes, Lord. So ngesikhathi ke kwincwadi Exodus chapter 19 verse 5, you can start from verse 1. Ngesikhathi uNkulunkulu elokhu ekhuluma noMoses, ulokhu emnika imiyalo, elokhu emtshela izinto ekumele zenzeke, emtshela izinto ezizokwenzeka nezinto ezenzakalile ngaphansi kwesandla sikaMose nangaphansi kwesandla sikaAbraham kuze kuzofika nangesikhathi sikaAdam kuze kuzofika kulesikhathi sikusona manje. uNkulunkulu lokho ekhulumile, wakhuluma wathi uMose akabhale phansi, wabhala uMose phansi, watshela abaprofeti bakhe ukuthi ababhale phansi, babhala phansi. Amen. Amen. Wathumela indodana yakhe ukuthi izoshiya ubufakazi, bese ukuthi abasele ngemuva babhale phansi ukuthi bugcwalisekile ubufakazi, umthetho ugcwalisiwe. So ngaloko siyambonga uNkulunkulu ngokuthi uNkulunkulu uthembekile, uthi yena ungothembekile. Do you understand? Amen. So uNkulunkulu methembekile, nathi sifanele ukuthembeka kuyena ngokuba ke thina sizoni, Yes, Lord. thina sizonakali, thina sizikhohlakali, thina sonakele, thina abantu abaphila enyameni. Amen. Amen. Uyedwa umuntu ongonakele uJesu Kristu, Yes, Lord. uphelelisiwe. Isizathu sokuthi uJesu Kristu akhushulele ezulwini ingoba uphelelisiwe. Kwakuthengisiwe ukuthi uyena ozokwenza konke ngendlela efanele, ashiye nesibonelo ukuthi nathi uma senza njengaye, samba ngemiyalo yakhe njengoba ezosifundisa, nathi siyonikwa noma siyokwamukeliswa umzimba noma imizimba yenkazimulo le uJesu Kristu umzimba awamukeliswa, wasekhushulwa, wathathwa yifu lamusa ezulwini. Njengoba lokubuya kwakhe uyobuya ngefu esehamba nebutho lasezulwini, ingilosi zonke sezokwahlulela umhlaba. Amen. So uNkulunkulu lo ekhuluma noMoses, khona afuna ukuyicacisa uNkulunkulu kule ncwadi engivulayo. Amen. Incwadi uExodus isahluko 19 verse 1. Ngenyanga yesithupha emva kokuphuma kwabantwana bakaIsrayeli, Emva kwenyanga ezu6 abantwana bakaIsrayeli bephumile eGibhithe. amen, ngalona lolu suku wafika ehlane laseSinayi, sebesukile eRefidimu, befike ehlane laseSinayi, bamisa ehlane uIsrayeli, wahlala khona phambi kwentaba. uMose wakhuphukela kuNkulunkulu uJehova esentabeni, wamemeza kuye wathi, yisho kuyo indlu kaJakobe.
So uNkulunkulu usentabeni yakhe eSinayi Amen. uzohlangana nabantwana bakwaIsrael kodwa manje kukhuphuka uMose Yes, Lord. uyena oyokhuluma noNkulunkulu face to face. Amen. Ngoba uNkulunkulu wathi ke uMose ngiyakhuluma naye face to face noma ubuso nobuso kodwa bonke abanye abaprofeti ngiyofika kubona ngephupho. Ukuthi uma ngifike kubona ngephupho abakhulumayo abantu babuzwe ngami kufanele kufike kwenzeke. Uma ngenzekanga lo prophet akathunyanga yimina. Amen. Uzikhulumela nje okuthandwa inhliziyo yakhe. So uMoses Amen. unendlela yakhe ayinikiwe uNkulunkulu ukuthi yena izinto uzenzeka ngalendlela leyo uNkulunkulu amyalela ngayo. Ukhuluma naye face to face. Amen. Amen. So uma ekhuluma naye wenza sure ukuthi uMoses wenza ngisho isibonakaliso phambi kwakhe bebuka abantwana bakwaIsrael ukuze ubufakazi bugcwaliseke ukuthi ke uMoses ubekwe uNkulunkulu ukuthi enze yonke into ayenzayo. uMoses wakhuphukela kuNkulunkulu uJehova esentabeni wamemeza kuye wathi yisho kuyo indlu kaJakobe ubatshele abantwana bakwaIsrayeli uthi nibonile lokhu engikwenzile kwabaseGibhithe nokuthi nganithwala ngamaphiko okhozi nganisondeza kimi. So uNkulunkulu ukhuluma nabantwana isizukulwane sikaJakobe. Yes, Lord. Isizwe sikaIsrael. Isizukulwane sikaAbraham. Isizukulwane sikaIsaac. Amen. Imbewu eyayithengisiwe uNkulunkulu ukuthi bonke abayozalwa ngaphansi kwakho imbewu yakho Yes, Lord. iyoba ngcwele. Kwangakhulunywa ngenyama. No. Hallelujah, glory to God. Khulunywa ngoJesu Kristu. Amen. Ukuthi ngokukholwa kwakho Abraham inzalo yakho iyoba ngcwele. Amen. Kuyofika isikhathi lapho isizukulwane sakho siyoya khona ezweni lapho bayohlala khona iminyaka babe yiqhila. Ngiyozibonakalisa kubona ngibakhiphe ngesandla sami esiphakeme. Amen. Amen. Watholakala uIsaac wanikwa isithembiso esifanayo. Yes, Lord. Wathembeka uIsaac. Yes, Lord. Thembiso ethembakele uIsaac wazala amadodana amabili uJakobe Amen. noEsau. Yes, Lord. Washo uNkulunkulu ke Esau ngiyamzonda, Yes, Lord. uJakobe ngiyamthanda. Amen. Ngimthandelani uJakobe ngokuba ke uthembekile, uyakholwa, uyalalela. uEsau akafuna ukulalela. Wadayisa ifa lakhe lokuba indlalifa noma ilungelo lakhe lokuba indlalifa ngenxa yendlala. Baningi abadayise ukukholwa kwabo ngenxa yendlala. Baningi abalahlekelwa ukuphila kwabo phakade ngenxa yokuthi babuswa izisu, babuswa umhawu, babuswa umona nomhabholo. Ngikhuluma ngabafundisi, ngikhuluma ngezinceku nabazalwane. Ngikhuluma ngabantu abazibiza ngabapostoli, bebengebona abapostoli. iBhayibheli uNkulunkulu uyabaza abapostoli bakhe. Uthi umpostoli Paul uNkulunkulu le gospel le angifundiswanga umuntu. Amen. Ngayambulela uJesu Kristu. Yes, Lord. Abapostoli bonke ababelu uJesu Kristu, hallelujah, glory to God. Babe ufakazi abambamba baphuza naye, badla naye, bahamba naye. Yes, Lord. Babuka zonke izinto ayezenza nemfundiso ayifundisa. Amen. Ebambulela bengawoqondi njengoba naye umpostoli Paul esawuSawulu wayengenako uqonda enentshisekelo yomkhulu bakhe nobaba bakhe yokuthi ke kubulawe abantu ekuthiwa baphula umthetho, kanti ke akazi ukuthi yena uqobo lwakhe ophula umthetho. Amen. So ngalokho uJesu Kristu wazambula kuyena njengoba ke nakuba apostoli bakhe ayenabo noma kusabafundi bakhe ayenabo wazambula kubona. Yes, Lord. Ngokuthi ke wabatshela izinto ekumele zenzeke. Amen. Ukuthi yena uzele ukuzolapha abantu, avusa abantu, Yes, Lord. avula abantu, akhulumisa abantu. Amen. Lokho uyakwenza phambi kwabo bebuka. Abatshela ukuthi indodana yomuntu kufanele ikhushulelwe phezulu, kufanele ibethelwe.
fanele ife ihlushwe Yes, Lord. bakubone lokho kwenzeka kodwa ke bangabi nakho uqondo kuphelele bathi ke abatshela ukuthi indodana yomuntu ke funeke ife ivuswe emva kwethu ivuke emva kwethu ezu3 Yes, Lord. oemva kwethu ezintathu nangempela ivuke bathuke sebeze ukuthi ivukile ibatshele ukuthi ohlangana kuphi eGalile njengoba ngangishilo lapho ahlala nabo ke izinsuku ezu40 esabavula ukuqonda ke manje bachazela zonke izinto ngembhalo eBhayibhelini uyabambulela. You understand? Hallelujah, glory to God. Jesu Kristu uyabambulela njengoba ambulela ke umpostoli Paul. Yes, Lord. So leyenzalo kaAbrahama inzalo ekwaphuma khona ke ngoba kwakhona indodana yesigqila Yes, Lord. uAga Yes. igama layo uIshmayeli Amen. kwathiwa ihambe yona ngoba ke ngeke izilidle ifa likaNkulunkulu Yes, Lord. ifa lokukholwa. Hallelujah, glory to God. Ngeke izilinuke kwathiwa ke kufuneka kusale uSara uyena ozokwazi ukuthi athole indlalifa Yes, Lord. esithembiso sabangcwele Amen. wayithola esemdala uSara eyisalukwazi Yes, Lord. wakholwa uIsaac uAbraham ukuthi ke uzoyithola indodana wayithola indodana uIsaac. Amen. uIsaac wathola naye the same message ukuthi naye uzothola Hallelujah. isizukulwane sabangcwele ingakho akhishwa eceleni omunye uIsawu ngokungafuni ukwenza intando kaNkulunkulu kwasala uJakobe. Yes, Lord. uJakobe isizukulwane sakhe lesi esisele Amen. Amen. sasanda wazala amadodana awu12 Yes, Lord. wazala amadodana awu12 lo madodana awu12 andisa isizwe saka Israel. Yes, Lord. So uma ke leso sizwe sesandiswa Amen. isona lesizwe lesi esayigebhithe ngesikhathi omunye abafowabo uJoseph ethathwa uJoseph wathi esamncane. Hallelujah, glory to God. Wase eba nephupho waba namaphupho awu2 Amen. Amen. lamaphupho achaza ukuthi yena egcineni bonke abafowabo Amen. Amen. noshuba wakhe bayoguqa phambi kwakhe Hallelujah. bakholwanga bengaqondi kodwa ubaba wakhe wathi lokhu ngokugcina mfana wami enhlizweni yakho. Amen. So ngalesikhathi ke ekhula uAbraham uJoseph Yes, Lord. wathi ngesikhathi abafowabo belusile ubaba wakhe wamthuma abafowabo bamjayisa Yes, Lord. ngenxa ukuthi baqikeke ukuthi yena uzenza mkhulu kunabo kanti bo abazi ukuthi bafeza icebo laNkulunkulu. uNkulunkulu wenza ujika inhliziyo zabo ukuthi benze lokhu esikhundleni sokuthi bambulale ngoba bebefuna ukumbulala zange bambulale benza lokho okufanele ukuze egcineni baphephele kuye. Amen. Yingakho ke uJoseph noma uJosefa Amen. wathathwa wadayiswa abafowabo eGibhithe Amen. kanti bayombeka bambekela isikhathi esizayo ukuthi kuzoba nezikhathi zesomiso lapho bezomdinga khona bamfike eseyilento le abatshela yona esamncane ukuthi mina ngizonimusa. Amen. Wafika wababusa behla kanjalo abantwana baka-Israyeli beGibhithe behla bejabulile ukuthi umfowabo bamtholile uyabusa eGibhithe Yes, Lord. ngomhlakani abunikwe uNkulunkulu. Yes, Lord. Umusa kaNkulunkulu. Ngomusa siphila ngaphansi komusa lo musa uqali Yes, Lord. Yes, Lord. before kufike umthetho ngesandla sikaMose kwakuphilwa ngaphansi komusa labo babekholwa banikwa kwakhiwe isivumelwano uNkulunkulu noAbraham ukuthi wena isizukulwane sakho uma uzala ingane manje uzomela uyisike ijwabu. Abangaphansi kozalo lakho bonke isivumelwano engisenza nawe leso ukukhombisa ukuthi wena uyakholelwa kumina. Yingakho uNkulunkulu usathane abuye wakhumbula ukuthi ke ngingamtesta uNkulunkulu ngibheke ukuthi ke uthembekile noAbraham kena. Amen. Amen. Wathi ke mtshela phela ukuthi akasacrifice lengane yakhe noma ke enze isihlabelo lengane yakhe uIsaac ukuze ezokukhombisa ukukholwa kwakhe ke kuwena uNkulunkulu. Nangempela uNkulunkulu wathumela wathi ke thatha indodana yakho leyo ehlabeni uyokwenza isihlabelo lapha entabeni. Ngokukholwa wafuna ukwenza lokho uAbraham ukuze ajabulise uNkulunkulu. Sikhuluma ngokukholwa. Amen. So ngesikhathi ke abantwana bakaIsrael behleli lapha eGibhithe
behla kumnandi kodwa baphenduka igqila. Yileso sizukulwane leso uNkulunkulu ayisithembisile. Yes, Lord. Esafika esande eGibhithe behla bewu72. Bathi bese babuya bewu600,000 Yes, Lord. namalengiso. Okukhombisa wona ukuthi manje sandile isizukulwane. Wabakhipha ngesandla sakhe esiphakeme ngaphansi kwesandla sikaMose. Ozalwa ke noAaron. Ngaphansi kwenzalo kaLevi. Yes, Lord. Yes, Lord. Right. So manje ke nabehlanu sebakhiphile uMoses emva kwezinyanga ezu6. Yes, Lord. Usekhuluma noMose uNkulunkulu uthini? Hallelujah. uMose wakhuphukela kuNkulunkulu uJehova esentabeni. Wamemeza kuye wathi, "Isho kuyo indlu kaJakobe. Ubatshele abantwana bakwaIsrayeli uthi, nibonile lokhu engikwenzile kwabaseGibhithe nokuthi nganithwala ngamaphiko okhozi, nganisondeza kimi. Kalokhu uma lilalela Nayo indaba. nokulalela izwi lami." Nayo indaba. Uma nje Amen. nilalela. Yes, Lord. Wonke umuntu othi uyakholwa into emele ukulalela. Yes, Lord. Awulaleli imizwa yomuntu. No. Awulaleli imicabango yomuntu. Yes, Lord. Awulaleli imidlinzo yakho. No. Awulaleli imizwa yakho. Uma nje lilalela umoya oyingcwele, Yes, Lord. ayikho enye into ezosindisa. Amen. Uyathanda awuthandi, fanele uzithobe kuNkulunkulu. Amen. Umlalele Amen. umoya oyingcwele. Uma wena uthi ke ufuna ukusindiswa. Amen. Uma wafuna ukusindiswa usadlala umasigcozi, Yes, Lord. ngeke uze umlalele umoya oyingcwele. Ngokuba yini? Uholwa inkanuko zenyama. Yes, Lord. Awufuni ukulalela. Ngigcolisa isiprofeto sokuthi isizukulwane lesi abantwana bayontamo olukhuni Yes, Lord. Yes, Lord. abangafuni ukulalela. Amen. Banamadlebe kodwa bezwa. Yes, Lord. Hallelujah. Banamehlo kodwa ababoni. Amen. Abaqondi. Incwadi ngokukaMateyu isahluko 15 Yebo. verse 8. Yes sir. Lesi sizukulwane Lesi sizukulwane singidumisa ngezindebe sidumisa zomlomo, uNkulunkulu ngomlomo kuphela. kepha inhliziyo yaso Kepha ikude nami. inhliziyo zabo Ikude nami. zikhalelene noNkulunkulu inhliziyo zenu. Kodwa bangikhonza ngeze. Bamkhonza ngeze usho ukuthi bamkhonza ngento engenamsebenzi, abanamsebenzi, abenzi lutho, bakhuluma ngomlomo kuphela kodwa izenzo azinamsebenzi. Befundisa izifundiso Bathatha izimfundiso ezimiyalo eqhamuka kubantu. Yes, Lord. Uthatha imiyalo eshiwo umfundisi wakho uzoyipractiza ebandleni noma ngegama likaNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu akayishongo lonto. Ishiwo umuntu. Ifundiswa umuntu. Uthatha into ifundiswa umuntu uzoyenza ibaluleke ngaphezulu Amen. kwezwi elingcwele. Yes, Lord. Inina ke labo ninabantu abathi bayakholwa. Abanye ubafita kuma status abo athi God first. Yes, Lord. Hallelujah. Muthi uyambuka lo muntu impilo ayiphilayo no God first lo ushoyo. Amen. Kuzosho umfana ohleze eqimbile ka social media. Yes, Lord. Umfana ohleze eshutha namantombazane, eshutha ekhuluma izinto ezumsangano, ephosta izinto ezihlangene ezitabane. Yes, Lord. Uthi God first. Uyazi ukusho ukuthini ukuthi God first? Lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo, kepha inhliziyo yaso ikude nami. Abaqondi. You understand? Bayazi ukuthi ukhona uNkulunkulu. Kodwa abayazi intando kaNkulunkulu. Abayazi intando kaNkulunkulu. No. Bajabulisa ukuthi nje bayavuka bayendlini ekubizwa ngesonto njalo ngesonto. Yes, Lord. Kodwa still awukho umehluko. Asikwazi ukuhlukanisa phakathi kokungcwele nokungcwele konke kuyefana.
kepha inhliziyo yaso ikude nami. Isonto labo iJack and House ngathi seclubini noma isocial club le khona kuyasocializwa khona. Kunamaphathi enziwayo, kucula ihip hop esontweni. Kudlala ihouse esontweni. Kushumela abantu besifazane esontweni. Abashumeli ngeBhayibheli baxoxa inganekwane ezokwenza abantu bazizwe ngazi ukuthi basesontweni noma khona umusa khona into ekhona kodwa ke akho lutho. Moya wenkohliso. You understand? So ngesikhathi ekhuluma ngane ke uJesu uNkulunkulu ekhuluma noMose uthini? Hallelujah. Khona into ekumele niyenze uma nilalela. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Uma nilalela. Incwadi weExodus isahluko 19. Yes sir. Verse 4. Nibonile lokhu engikwenzile kwabaseGibhithe. Yes sir. Nokuthi nanganithwala ngamaphiko okhozi nganisondeza kimi. Verse 5. Kalokhu uma nilalela nokulalela. Uma nje nilalela, yabona ayikho into edlula ukulalela. Angikhathali ukuthi wena ungabe uzitshela ukuthi wena wedwa ukholwa kangakanani. Uma ungalaleli ukuthi uthini umoya emabandleni. Ukukholwa kwakho kuyize wena ufana umuntu okholwa ngomlomo kuphela. Kodwa inhliziyo yakho ayikholwa. Phela uma ulalela. Kalokhu uma nilalela nokulalela izwi lami. Izwi ekumele silalele. Elingcwele kusho uNkulunkulu ukhuluma noMose. Kwaseqaleni uNkulunkulu ukhuluma the same thing. Ukuthi thina sifuna ukulalela thina. Sithi siyakholwa kodwa ke uma seke sesifaka izinto ekumele sikholwe kuzona eziphathe eBhayibhelini. Siqale siphume sibheke ngapha, siphume sibheke ngapha, sifuna ukuzenzela umathanda. Ingakho ubona amabandla emaningi angafundisi ngemfundiso engcwele. Mina ngishumela ivangeli, ngibiza ngomvangeli mawuthanda. Ngokuba ke ngimi kulesisekelo sokuthi ke ngintshela indaba zenu ezinifanele zokuthi ke nina bonke enikwenzayo uma kuphambene nezwi elibhalwe phansi anibona abakaNkulunkulu. Yes Lord. Yebo nizingane ezidaliwe uNkulunkulu kodwa anibona bakhe ngokukamoya. Aniyona inzalo kaAbraham. Aniyona. Kalokhu uma nilalela nokulalela izwi lami. Uma nje nilalela izwi likaNkulunkulu nigcine isivumelwano. Nigcine isivumelwano sikaMdali umnini manje onke. Niyakuba yigugu kimi. Siyakuba yigugu kuyena. Kunazo zonke. Siyakuba yigugu kuyena. Niyakuba yigugu kimi. Kunazo zonke izizwe. So uyathola ke manje lemhlabeni izizwe sinamazwe vele ahlukene. Kodwa wonke lo mazwe faneke alandele imfundiso engcwele. Bese kuthi ke kube khona labo esikhona manje sike emhlabeni owodwa. Sikwi country eyodwa le eSouth Africa. Kodwa ke khona isizwe sabangcwele khona le South Africa, khona bezizwe abenze izinto eziphambene nemiyalelo kaNkulunkulu. Yes Lord. Ama politicians noma osopolitiki yilabo bebizwa ngezitabane, yilabo ababizwa ngezifebe, Yes Lord. yilabo ababizwa ngeziphingi, yilabo ababiza ngezidakwa, yilabo abathakathayo, abantu labo abakhe izizwe zabo ngaphandle kwenkolo. Bese kuzoba khona labo abathi ke basebenzela uNkulunkulu kodwa ke benza izinto eziphambene, bafundisa imfundiso engekho ngcwele. Yes Lord. Labo abasebenzisa uNkulunkulu bamkhonza ngomlomo kodwa ke ngokomsebenzi bakude naye. Yes Lord. Hallelujah. Do you understand? Amen. So uma ke silalela izwi lakhe siyakuba isizwe esiyigugu kuyena. Amen. Amen. Siza kuhluka kunakwabanye. Amen. Ngokuba usikhethele kuye.
Kwasekuqaleni kwezwe before umhlaba usekelwe. Wasikhethela kuye ukuthi sibe ngcwele. Yes, Lord. Ngokuba yena ungcwele. Amen. So uma wena ungitshela ukuthi unebandla lakho ungena ngesikhathi. Amen. Yilakho lelo bandla uma ulifundisa imfundiso yakho ngoba wena umsunguli walo. Mina angisunguli ibandla. Le bandla leli likaKristu lapha kade before kube khona yonke into laselikhona. Yes, Lord. Mina ngifika manje angikwazi ukuthi ngizothi ngisungula ibandla. Isizathu ukuthi mina ngimi lapha kwenu ngiyamemeza ngishumayela ivangeli. Lokho akungenzi ukuthi mina ngumholi webandla likaKristu noma ngumsunguli webandla. Yes. No. Mina ngiletha ukukhanya phela. Kaloku uma nilalela nokulalela izwi lami. Uma nje nilalela izwi likaNkulunkulu, Ligcine isivumelwano sakhe. ligcine isivumelwano sakhe. Niyakuba yigugu kimi. Siza kuba yini? Niyakuba yigugu kimi. Yes sir. Kunazo zonke izizwe. Kunazo zonke izizwe. Ngokuba umhlaba wonke ungowami. Ngokuba umhlaba wonke ungowakhe. Aqhubeka thini? Hallelujah. Umhlaba wonke ungowakhe. Kodwa ke khona lemhlabeni khona abakholwa nguye, khona abangafuni ukukholwa nguye, khona abazenze ngathi bakholwa nguye kodwa abakholwa nguye. Nibe ngumbuso wabapristi. Sibe ngumbuso Wabapristi kimi. Do you understand? Kuyena konke okwenzakalayo udumo olwakhe. Nesizwe esingcwele. Isizwe sinjani? Esingcwele. Isizwe sinjani? Esingcwele. No, isizwe samaKatolika. Nesizwe esingcwele. No, isizwe samapostoli. Nesizwe esingcwele. No, isizwe samaChristianity. Nesizwe esingcwele. No, isizwe samabaptist. Nesizwe esingcwele. No, isizwe samaLuthela. Nesizwe esingcwele. Isizwe esingcwele. Yes, Lord. Hallelujah. Ufuna isizwe esingcwele phela. Yes, Lord. Akafuni isizwe sabathakathi. No. Akafuni isizwe sesidakwa. No. Akafuni isizwe sezinja. Amen. Akafuni isizwe sabaphingi nezifebe nezithuki nezisizwe sabaqambi bamanga. Akasifuni. No. Nibe ngumbuso wabapristi. Sibe ngumbuso wabapristi kuyena. Nesizwe esingcwele. Sibe isizwe esingcwele kuyena. Lalela ukule ncwadi hambe incwadi yokuqala eseGalatia chapter 1 or isahluko sokuqala uzongipha from verse 6. Sizwe ukuthi njengokuba sithengisiwe ukuthi thina kufanele sibe isizwe esingcwele. Yini esenzakala emva kwalokho? Ngokuphuma ekholweni. Incwadi yompostoli uPaul kwabaseGalatia. Yebo. Isahluko sokuqala verse 9. Njengalokhu sesishilo. Ngithe mina incwadi yaseGalatia. Amen. Isahluko sokuqala. Amen. Verse 6. Okay. Hallelujah. Sorry bazalwane, verse 6. Kepha ke noma kungaba ithina noma ingilosi. Tell me now verse 6. Verse 6. Ngiyamangala ngokuba nihlubuka masinyana kangaka yena. Uthi uNkulunkulu ke ufuna sibe isizwe esingcwele kuyena. Yes, Lord. Fanele sibe isizwe esingcwele kuyena. Amen. Kodwa abantu sebevula amaqembu ngamaqembu ngathi ke umdlalo yini amaqembu ebhola noma Derby League. Yes, Lord. Kuyacompete ne competition yamabandla ukuthi ubani nabalandeli abaningi. Ngiyamangala kalokhu ukuba nimhlubuka masinyana kangaka yena. Nisengibalekele iqiniso nonibizele ekungcweleni. Owanibizela emseni kaKristu. Naphuma amaqembu lahlukana. Niye kwelinye ivangeli. Sengilalela elinye ivangeli nemithetho yabantu abanifundisa yona abayenza ibe imithetho eniphila ngayo kodwa lo mthetho akuyona kaNkulunkulu. Elingesilo elinye kuphela. Akusilona elinye lelo vangeli esashumela kunina. Kuphela ukuba bakhona abanididayo. Bakhona abandidayo baningi abaprofeti bamanga baphumile bachithiwe ezweni. Bethanda ukuphendukezela ivangeli. Bahlalakezela iqiniso laNkulunkulu balenza amanga.
ngalokho uNkulunkulu wabanikela Amen. ekudukeni Yes, Lord. Amen. ngoba abafuna ukukholwa iqiniso, bafuna ukuzenzela umathanda. Yes, Lord. Lezo indaba. Yes, Lord. Ngenxa lokho ungiphi incwadi yaseThesalonika yesibili isahluko sesibili verse 8. Ngenxa lokho ukuthi nina abantu nithi niyakholwa, kodwa ke nikholwa ngendlela engafanele, anikholelwa kuNkulunkulu nemfundiso yakhe, anikholele ebungcweleni, anishumayeli ivangeli lokuphenduka ezonweni, nishumayela ivangeli lengcebo yasemhlabeni lokuthi abantu bazothola izibusiso zemali uNkulunkulu. Hallelujah. Yingakho nilahlekisiwe, nishumayela ukuthi abantu besifazane bashumayele emasontweni, bagqoka amabhlukwe. Uhulumeni walelizwe bathi bevula inhlangano zabo noma benemeeting bathi ke bayathandaza, bathandaza uNkulunkulu. Kanjani bebenika abantu amalungelo ukuthi abantu bakhiphe izisu? Full imiyalelo kaNkulunkulu. Baphula umyalelo kaNkulunkulu bathi abafana balalane bodwa. Kodwa mebenza lezi zinto zabo abazenzayo bathi bayathandaza uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Nithandaza kanjani uNkulunkulu ningaqondi? Ningayenzi intando yakhe, ningamsabi uNkulunkulu. Amen. Incwadi yesibili kwabaseThesalonika isahluko sesibili verse 7, ngokuba imfihlakalo yokungabi namthetho, Imfihlakalo yokuthi nina ninamthetho isiyasebenza. yenza njani? Isiyasebenza. Iyasebenza, iqalile iyasebenza imfihlakalo yongabi namthetho, yongafuni ukulandela umyalo nemfundiso engcwele, yokufuna ukulandela inkanuko zenu inhliziyo zenu ukuthi zintshela ukuthini. Isiyasebenza Inkohliso, yabona umoya wenkohliso usuqalile uyasebenza kuphela ukuze kudediswe yena, ukuze kwenjani? kudediswe yena obambezelayo manje. Ukuze kudediswe yena ubambezelayo. Lalela, njengoba izodedisa lo obambezelayo umkhohlisi usathane, lo busa inhliziyo zenu. Lapho ke Uza kwambula lowo ongenamthetho, kwambulwa lowo ongenamthetho, lowo ongahambi ngemiyalo kaNkulunkulu uza kwambula. eyakumqeda inkosi uJesu Kristu, Iza kumqeda inkosi uJesu Kristu ngomoya womlomo wayo. You understand? Imchithe ngokubonakala kokufika kwayo uma uJesu Kristu esebuya. Lowo kufika kwakhe kungokomsebenzi kaSathane. Yabona njengemsebenzi kaSathane uzobhubhisa labo abangafuni ukukholwa iqiniso Ngawo wonke amandla nezibonakaliso, ngokuba yini anifunanga ukukholwa iqiniso, nezimangaliso ninikeliwe kumoya wenkohliso, ngokuba ninenkani abaholi benu, abafundisi benu, Yes, Lord. abaprofeti bamanga, Amen. amasela, Yes, Lord. Amen. iziphingi, abaqamba amanga, izifebe, izitabane, abakhonza izithombe, Hallelujah. abathandaza kuMaria, Yes, Lord. Yes, Lord. abathandaza uNkulunkulu abathathu. Hallelujah. Nonke nidukile nilahlekile, ngokuba anifunanga ukugcina izwi likaNkulunkulu ukuze nibe isizwe esingcwele. Nobani ulungile emehlweni akhe, kodwa hayi ngokwembhalo ebhalwe phansi eBhayibhelini. Yimbhalo ebhalwe phansi eBhayibhelini ekuyiyona esiqondisayo, okuyiyona esitshelayo ukuthi thina ukukholwa kwethu ngabe kuphelelisiwe yini phansi eBhayibhelini, noma sihamba ngokuqonda kwethu okusidukisayo, okuyikona okuletha lokubhubha lokhu okuzwa uJesu Kristu ngenxa yokuthi thina asifuni ukulalela. Amen. Lo kufika kwakhe kungokusebenza kukaSathane ngawo onke amandla. So njengoba uSathane enikhohlisile niyanikelwe noJesu Kristu uma esabuya, Yes, Lord. uzogcwalisa kulezi zinto zenu enikuzona ngoba yini anifuni ukukholwa iqiniso. Amen. Nezibonakaliso nezimangaliso zamanga
nangayo yonke inkohliso yokungalungi nangayo yonke inkohliso ongalungi kwababhubhayo kwabanjani kwababhubhayo abantu ababhubhayo abantu abangahambi ngemiyalo ngemfundiso kaJesu Kristu abantu abathi bangcwele emehlweni abo kodwa bebe benza izinto ezikhohlakala ngenxa yokuba bengathandanga ngokuba yini ngenxa yokuba ngenxa yokuthi abavumanga ukuthanda iqiniso abafuni ukuthanda iqiniso ukuze basindiswe ukuze nisindiswe ngenxa yokuthi ninqabile ukwamukela iqiniso ukuze nisindiswe uNkulunkulu ngalokho-ke uNkulunkulu ubathumele amandla uNkulunkulu ubathumele amandla okunjani okuduka baze bakholwe amanga ukuze niqhubeke nikholwa amanga yingakho-ke nikholwa ukuthi abaprofethi funeka banika amanzi nichela nibe neziwasho yingakho nikholwa ukuthi abaprofethi bamanga banidlisa iy'nyoka yingakho nikholwa ukuthi amaroma azonika amarosari nifake amarosari emqaleni nithandaze kuwona yingakho endlini zenu kugcwele iy'thombe nisho uJesu Kristu noNkulunkulu nomoya oyingcwele khombisa lokhu ukuduka ngoba nifuna ukholwa iqiniso incwadi isho uJesu Kristu uNkulunkulu ungumoya neqiniso abakholwa kuye nabakhuleka kuye bakhuleka ngokomoya nangeqiniso akushiwo ukuthi bakholwe ezithombeni ukuba bonke abangakholwanga iqiniso ukuze bonke abangafuni ukukholwa lokho bholwe phansi benamela ukungalungi begijimela ukungalungi bazolahlwa yezwa loo nto leyo bazolahlwa haleluya ungiphi incwadi yaseGalatia chapter 5 noma ungiphe yokuqala incwadi eMaroma chapter 10 Galatians 5 haleluya ubamba uGalatia uphinde uhambe incwadi yaMaroma chapter 10 from verse 12 yes lord ngenxa ungafuni ukukholwa iqiniso ngenxa ungafuni ukwenza intando kaNkulunkulu ninikelwe ekudukisweni ngokuba nencwadi esibili kaTimothy isahluko sesithathu verse 12 ithi-ke yilabo yebo nalabo abakholwa kuKristu ngokweqiniso bayakuzingela babulawe kodwa abenzi bokubi bazoba baningi bazoqhubeka bande ngemisebenzi yabo bedukisa nabo bedukiswa haleluya yeyizwa indaba bonke kubhalwe phansi ngawe nesenzo sakho sokuzikhohlisa uthi ungcwele kodwa-ke ume ubhizi ukhipha izisu uthi ungcwele kodwa ubhizi upina kumaphole emaklabhini uthi ungcwele uhamba ngezinwele ezokufakelwa engezona zakho uthi uthanda uNkulunkulu uyazizonda wena uqobo lwakho ngokuba-ke uthanda ukuzishintsha indlela oyiyona uzenze into ongeyona uphila emangeni udukisiwe you understand ukuthi wena mfana utshela ukuthi-ke useyintweni ngoba naku ufaka ama-chains namazinyo ngokuba naku wena uma ungena eklabhini kuthiwa you make it rain ngoba naku wena kuthiwa uney'ntombi eziningi wena mfundisi waphuma ekufundiseni ngeqiniso ngenxa yokuthi-ke ubona amalungu ebaleka walahlekelwa ukukholwa kwakho ngenxa yokuthi ufuna-ke ukuba nebandla labantu abaningi wahamba izinyanga abantu bazokholwa kanjani eqinisweni chapter 10 verse 12 yes lord haleluya incwadi kwabaseRoma yes sir isahluko 10 verse 12 ngokuba akukho mahluko phakathi komJuda nomGreki akho mehluko phakathi komJuda nomGreki sonke siphiwe manje umusa siphila emseni lokhu yena inkosi yabo bonke ubacebe haleluya ngokuba akukho mahluko phakathi komJuda nomGreki lokhu yena uyinkosi yabo bonke uyinkosi yethu sonke ubacebele bonke abakhuleka kuye ubacebele bonke ucebile kulabo abakhuleka kuye uzobanika isiphiwo sikamoya oyingcwele kulabo abazithobayo kuye
ngokuba bonke abayakukhuleka egameni lenkosi bonke abayokukhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa bazokunjani bayakusindiswa uma uzinikela kuKristu ukholwa uyakusindiswa ngokuba bonke abakhuleka egameni lenkosi ngokuba bonke abakhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa bazakusindiswa haleluya haleluya qhubeka kepha bayakukhuleka kanjani kuye kepha ima umbuzo nango balekile njengoba ke ningena emasontweni niphuma nishintsha amasonto kodwa still nina nishintshi nisahlele ezonweni zenu ukuba ningena emasontweni vele nawo aqhuba umoya wenkohliso kepha bayakukhuleka kanjani kuye abangakholwanga nguye nizokhuleka kanjani kumoya oyingcwele ningakholelwa kubona nikholelwa kutheni ke nina funeke nithole iziwahlo funeke nigwinye izinyoka funeke nidle utshani funeke nifuthwe ngamadumu funeke nispraye ngamanzi kepha bayakukhuleka kanjani kuye abangakholwanga nguye na nizokholelwa kanjani kuyena uma nina nize emasontweni nithi waphathela amakhandlela nifake izimali ema-envelope bayakukholwa kanjani abangezwanga ngaye na nizokholwa kanjani eqinisweni ningakaze nizwe iqiniso bayakukholwa kanjani abangezwanga ngaye na uthi uJesu Kristu mina ngiyindlela neqiniso nokuphila thina manje sishumayela ngalelo vangeli eliyindlela neqiniso nokuphila ukuze sinikhombise ukuthi nina nikholelwa kulokho eningakwaziyo bayakuzwa kanjani kungekho oshumayelayo na uma engekho umshumayeli oshumayela igospel eqiniso nizozwa kanjani iqiniso bayakushumayela kanjani uma bengathunywanga na ngokuba abathunyiwe abathunywanga bayazenzela ngokwezinkanuko zabo ukuze benze inzuzo ngezwi lenkosi amen uthi uJesu Kristu ekhuluma intombazane yaseSamaritane isikhathi siyeza ithi intombazane ke obaba bethu babekhuleka eJerusalem haleluya amen babekhuleka entabeni ngesikhathi soJakobe babekhuleka entabeni amen nina nithi kule ntaba kodwa manje sekukhuleka eJerusalem haleluya athi uJesu Kristu insindiso iqhamuka kubaJuda yes lord kodwa manje siyazi isikhathi and manje isona leso sikhathi lapho ningesekukhulekela entabeni noma eJerusalem yes lord amen ngokuba uNkulunkulu wethu ungcwele amen amen ufuna abangcwele yes lord nabakholwa nguye abakhuleka kuye ngokomoya nangokweqiniso so uma ningalitholi iqiniso nizokholelwa kanjani kuye nizokhuleka kanjani kuye amen nizokhuleka kanjani eqinisweni nizokhuleka kanjani ngokweqiniso uma nishisa impepho nibiza amadlozi amen uma nihamba izangoma nizosindiswa kanjani bayakukholwa kanjani abangezwanga ngaye nizokholwa kanjani ningazwanga ngoJesu Kristu nemisebenzi yakhe namandla akhe kuzokwenzeka kanjani kuzokwenzeka kanjani ukuthi nina nisindiswe ngiyafisa ukwazi nizothola kanjani insindiso amen uma nihlele emabandleni amanga nihlele koshembe amen safuna imali haleluya ninikelela ibusiso nigqiliswe ihluthu nigqiliswe isabatha nihlekiswe lamadlozi thwana abafazi ngababili nizosindiswa kanjani ukuze nibuyele ekukhanyeni kuzokwenzeka kanjani lokho uma nihamba amabandla amanga ama-Baptist namaLuthela ukuphi le wathiwa khona ebandleni uNkulunkulu wena noma eBhayibhelini wathi uNkulunkulu khona uyiLuthela noma uyiBaptist kaze kukuphi lathi khona uyiCatholic Church uyiTrinity kukuphi la khona uNkulunkulu wathi usesithombeni uma sikhuleka sobheka isithombe kaze kube nini nimanqika haleluya
kalokhu uma nilalela nokulalela izwi lami uma nje nilalela izwi lami mawuphuma kule ncwadi uye le ncwadi yifuna incwadi kaJohane chapter 12 from verse 47 sifuna ukuzwa ukuthi uthini uJesu Kristu. Hallelujah. Incwadi ngokukaJohane isahluko 12 47 verse 47. Siyabonga Mungu. Uma umuntu ezwa amazwi ami, uma umuntu ezwa labona uthe uNkulunkulu ngale kwincwadi kaMoses ekhuluma naye kwincwadi yeExodus ethi gcinani amazwi ami. Yes Lord. Kalokhu uma nilalela nokulalela amazwi izwi lami nigcine isivumelwano sami niyakuba yigugu kimi. athini ngale kwincwadi yeJohane uJesu Kristu. Uma umuntu ezwa amazwi ami, angawalondi angawagcini, lo angimahluleli, lo akahlulelwe inyama, ngokuba angizanga ukuba ngahlulele izwe, ngokuba le nyama uNkulunkulu ahleli yona kuyona eyahlulelayo, kepha ukuba ngisindise izwe. Kepha ke umoya okule ndodana le njengoba ithunyiwe ikhuluma izinto zikamoya izele ukuzosindisa. Ingakho uNkulunkulu athumela indodana yakhe yona yodwa ukuthi izosindisa izwe, ukuze labo abakholwa kuyo basindiswe, labo abaphikayo bazokulahlwa. Yes Lord. So uma umuntu ezwa amazwi, hallelujah, angawalondi, yes Lord, yes Lord, angimahluleli mina. Amen, amen, amen. Uma umuntu ezwa amazwi wami angawalondi, lo angimahluleli mina, ngokuba angizanga ukuba ngahlulele izwe, kepha ukuba ngisindise izwe. Ongalayo, onqabayo, engawamukeli, engafuni ukwamukela izwi noma amazwi, unomahlulelayo, khona ozokwahlulelayo. Izwi engalikhulumayo, lezwi leli alikhulumayo ilona ilona elizokwahlulelwa ekugcineni uzokwahlulela ngezwi. Lezwi sifunda laphansi lelo liphikayo, uthwele ushembe wakho ungcono kunale lesifundayo, wenza ihlayo ngoJesu Kristu. Yes Lord. Uzosithomela ngento ebhubhayo. Oshembe bayafa, abaprofeti bakhona bonke, labona bathi abaprofeti bakhona bonke bafile bagcwala amathuna. Nizokwenza ihlaya ngoNkulunkulu. Kodwa yeke nibiza ushembe umuntu obhubhayo ngoJehova. Anisiboni ngani kunamahlathi. Amen. Nitukisiwe, nigcwele umoya wenkohliso. Ngokuba mina angikhulumanga ngokwami. uJesu Kristu akakhulumanga ngokwakhe, indodana ikhuluma ngokwayo. Kodwa ubaba Kepha ubani? Ubaba ongithunileyo. Lokho okukhulunywa uJesu Kristu yilokho esikhulumayo okungcwele okubhalwe phansi ukuthi lokhu kuphefumulelwe uNkulunkulu. Simele kona ukuthi ke siqhubeke sishumele leli vangeli uJesu Kristu alishiya. Nguye onginike umyalo wokuba ngizakuthini. Lalela, angikhulumi into ethandwa yimina. Ngikhuluma into engithatha phansi eBhayibhelini ngokukamoya oyingcwele. Ngikhulumeni. Uyena ositshela ukuthi yini kumele sikhulume. So uma wena ungafuni ukwamukela amazwi abhalwe phansi ngoba ubheke mina, amen, ubhizi uwahlulela mina, ngikala ngamehlo njengamazwi ophuthu. Mina ngeke ngingenise ezulwini. Mina ngilolu ukuthi nami ngingene ezulwini, kodwa ke angifuni ukungena ngedwa, ngifuna ukuthi sonke sisindiswe. Ngiyazi ukuthi umyalo wakhe ungukuphila umyalo kaNkulunkulu ingoba naku sesivumile kuyena, sakholwa ukuthi yena ungukuphila okuphakade. So umyalo wakhe usifole ekutheni nathi ke sithole ukuphila okuphakade. Ngakho ke lokhu engikukhulumayo, lokhu uJesu Kristu akhulumayo, njengalokhu ubaba angitshela khona. Ukhuluma njengokuba umoya ongcwele umtshela ukuthi akathini. Akakhulumi uqonda kwakhe. You understand? Hambe kwincwadi yaseGalatia chapter 5. Hallelujah. Hallelujah. Ngifuna uyiphe verse 14. Hallelujah. Incwadi kwabaseGalatia isahluko sesihlanu
verse 14 ngokuba umthetho wonke ugcwalisiwe ezwini linye lokuthi umthetho wonke ugcwalisiwe kuKristu ezwini linye linguKristu. Amen. Lokuthi wothanda umakhelwane wakho njengokuba uzithanda na wena. uma uhluleka ukwenza lokhu wena awunandawo kuNkulunkulu. Amen. Wothanda umakhelwane wakho kugcwalisiwe ngezwi. Amen. Chiqhubeka. Kepha uma nilumana Kodwa uma nikhobhana nidlana nibhizi nibanga izikhundla emabandleni nibhizi nikwazana emajointini nibhizi nibanga amadoda noma besifazane nani madoda nibanga abantu besifazane nibhizi niyathakathana emphakathini. Qaphelani ukuba ningaqedani. Angimanje yabona amazwe ayalwa wodwa. Yes Lord. Ukhuluma ngokushumayela ngeitabane bayazingela bafuna ukubulalela ukuthi ushumayela ngabo ngoba bayazazi ukuba izoni. Yes Lord. uNkulunkulu akadalanga umuntu wesilisa nomuntu wesilisa ukuthi balalane. Amen. Akadalanga ukuthi umuntu wesifazane alale nomuntu wesifazane. Amen. Kepha ngithi hambani ngomoya. Kepha labo abakholwa ngokweqiniso kufanele bahambe ngokomoya. Khona anikufeza izinkanuko zezinyama. Ukuze nigweme ukufeza izinkanuko zenhliziyo nenyama nemizwa. Hambani ngomoya oyingcwele. Khona anikufeza izinkanuko. Ukuze nina nikwazi ukuthi nifeze izinkanuko. Hambani ngomoya khona anikufeza. Khona ningeke nifeze izinkanuko zenyama. Hallelujah. You understand? Hallelujah. Ngokuba inyama ikhanuka. Kepha inyama yona ikhanuka okuphambene nezinto zikamoya. Kepha umoya ukhanuka okuphambene nenyama. Kepha umoya izinto azihlangani. Izinto imfuno zenyama azihlangani nezinto ezifunwa umoya. Hallelujah. Hallelujah. Izokutshela incwadi ukuthi yini efunwa inyama, ikutshela ukuthi yini efunwa umoya. Qhubeka. Hallelujah. Amen. Kepha umoya ukhanuka okuphambene nenyama. Yes sir. Ngokuba lezi zinto ziyamelana. Usho ukuthi ziyaphikisana. Ukuze ningenzi lokho okuyintando enikuthanda ukuze ningenzi lokho enikuthandayo. Ukuze ningenzi intando yenyama. Yes Lord. Fanele wenze intando kaNkulunkulu. Kepha uma niholwa ngumoya. Uma wena uholwa ngumoya aniphansi komthetho. Awukho ngaphansi komthetho ngoba umthetho ugada inyama. Yes Lord. Kodwa uma usuhamba ngokukamoya usukhululekile wena emthethweni. Ngoba uholwa umoya oyingcwele. Kepha imisebenzi yenyama isobala. Kepha imisebenzi yenyama isobala yini? Ingukuthi ubufebe. Ukufeba. Angizwa into le. Bathi ke ubona ukuthi abantu bayafeba. Ithini incwadi? Kepha imisebenzi yenyama isobala. Imisebenzi yenyama isobala ubufebe. Ingukuthi ubufebe. Niyafeba emasontweni, niyafeba emphakathini, niyafeba ezweni, nifeba nezithombe, nifeba nemali, nifeba noNkulunkulu bamanga, nifeba nabaprofeti bamanga, nifeba nezithinto. Nokungcola, ningcolile, iphefumulo yenu ingcolile, izenzo zenu zingcolile. Hallelujah. Namanyala. Amanyala abafana balalana bodwa. Amanyala amantombazane egqokisa kwabafana. Amanyala amantombazane angafuni ukuyeka ukushumayela. Amanyala nokukhonza izithombe. Ukukhonza izithombe. Nokuthakatha. Niyathakatha. Nobutha. Nilisana oshevu. Niyazondana. Nokulwa. Babhizi balemasontweni. Balwa ngamabhayibheli ngamavesi. Yes Lord. You understand? Nomona. Banomkhapolo, abafundisi bamanga, abaprofeti bamanga, abangafuni ukushumayela iqiniso, babhizi bashumayela izinto ezingekho eBhayibhelini ngenxa yomona. Nokuthukuthela. Banentukuthelo, badiniwe. Nokubanga. Babanga izikhundla. Nokwalana. Yizwa lento le? Nokwahlukana. Bahlukene phakathi esontweni ngamaqembu kukhona abafavor lo, khona abafavor lo. Azabuza umpostoli Paul athi ke uKristu uhlukanisiwe yini? Noma how nokudakwa. Yonke lento lemabandleni eni imisebenzi yenyama le. Nokuxokozela. Yizwa lento le? Nokunjalo engandulela ukunitshela ngakho. Kuningi faka bengilatshelwa ngakho kodwa okunye kwako kubaliwe kuphelele la yini ke imisebenzi kaMoya Oyingcwele. Yes Lord. Hallelujah.
sifuna ukuzwa ngokuba sasizwile imisebenzi yenyama ngilo ngitshetshe yodwa kufuneka uzibheke wena ukuthi ngabe uhamba ngokufanele ngokukamoya noma uhamba ngokwenyama ngoba ke izinto zenyama utsheliwe zona kwincwadi yaseGalatia imisebenzi yonke yenyama manje sifuna ukuzwa ke imisebenzi kamoya ukuthi umoya oyingcwele uqukethe ini Amen. yini ekumele siyenze uma sihamba ngokukamoya Amen. Amen. Engandulela ukunitshela ngakho. Hallelujah. Praise the Lord. Njengokuba senganitshela ukuthi abenza okunje abantu abenza yonke lento abaliwe abayikulidla ifa lombuso ngeke baze balidle ifa lombuso kaNkulunkulu ngeke baze baliluke bonke abantu abenza zonke lezi zinto ezibaliwe encwadini ezimsebenzi yenyama ngeke baze balidle ifa lombuso kaJesu Kristu kepha izithelo zikamoya ziwuluthando kepha izithelo zikamoya uthando athi wena ukhombisa uthando ngebushumayela kanje no mina ngitshela iqiniso wena ubheke mina awulaleli into engishoyo mina kumsebenzi wami ukuthi ngimemeze ingakho noNkulunkulu wathi uIsaya akakhale kakhulu wathi akamemeze wathi ngimemeze ngithini wathi batshela ukuthi ke yonke inyama yutshani iyabuna uma watshela ushamemeze noJohane umbhaphathisi wayesehlane ememeza yes Lord yini ezongivimba ukuthi ngimemeze hallelujah nifuna ngibe soft kunenjalo abafundisi bena banikhuthuza imali zenu abanikhohlisayo ngeke nikubone lokho ngizoma ngimemeze ngitshela iqiniso ukuthi phumani ngamabandla enu hallelujah hallelujah kepha izithelo zikamoya uthando iqiniso yes Lord yena ngitshela lona ngoba ngiyalithanda nginikhathalele amen wena into ekumele uyenze ukuthi uphenduke ezonweni zakho amen phuma ebandleni lamanga phuma ejointini phuma kulomjolo wakho okufele phuma ephingeni yakubisele ukuqamba amanga uyakubulala abantu amen nokujabula sithola uthando kumoya oyingcwele ukujabula ukuthula awunazo inkinga inkinga ezikhona uzinika uNkulunkulu adile nazo wena awudili nalutho umsebenzi wakho ukuthi wena uqhubeke ukhuleke uNkulunkulu umthembe ngakho konke uma ungathembele kuyena uthembele kwabanye abantu uqalisiwe umuntu ithemba lakhe likumuntu nokubekezela fanele noma kunzima kangakanani bekezela nobubele umusa nobuvi nokukholeka nobumnene inhliziyo enhle ukuzithoba uzehlise akukho mthetho omelana nokunjalo so umthetho uhlulile uma wenza zonke lezi zinto awusaphili ngaphansi komthetho uphila ngaphansi komusa ngoba wenza yini intando kaNkulunkulu uhamba ngomyalo kaNkulunkulu lokho kubhalo phansi kona ukuyokunika ukuthi ukwazi wena ukuthi wamukele udle ifa lombuso likaJesu Kristu kuphela akukho kunye kudlula lokho kepha abakaKristu Jesu babethele esiphambanweni inyama kanye nohuhukeka so nezinkanuko abantu abalandela uJesu Kristu yes Lord bayibethele inyama bayivala yonke imisebenzi yenyama ukubethela njengoba Jesu Kristu njengoba bethela esiphambanweni babulala inyama kanye nokuhukeka lalela babulala inyama beyilengisa esiphambanweni njengoba Jesu Kristu kwavuswa umoya nenkazimulo understand nawe uma uKristu uphila njengoKristu uvusiwe njengoKristu ngokomoya kodwa ufile ngokwenyama ukuba awusayenzi imisebenzi yenyama awusazenzi izinto eziphambene necebo likaNkulunkulu nomyalo kaNkulunkulu nemfundiso kaNkulunkulu nobungcwele bukaNkulunkulu uma siphila ngomoya masihambe ngomoya masambe ngani ngomoya hallelujah glory to God ngiphi incwadi yesibili yezenzo isahluko 38 yes uma sihamba ngomoya fanele siphile sikholelwe izinto zikamoya amen phela akukho kunye kudlula lokho akukho ongakwenza mhlawumbe ukuthi wena ufuna ukuzilandulela ukuthi mhlawumbe kunopotsho ongena ezulwini no uma ungenze ubhalwe phansi uma ungawalondi lamazwi abhalwe phansi
Asikwahluleli thina. Yes, Lord. Kodwa ke yizwi Izwi. elikhulunyiwe Yes, Lord. elingumahluleli Amen. ekupheleni kwakho konke. Yes, Lord. Sekuphele Yes, konke. Lord. Seyiphelile imali yakho. Yes, Lord. Yahla yangqonqa yaphela. Amen. Esefile wonke amashende akho wafa nawo. Amen. Sembhekene nomdali mina imandla onke. Onikiwe amandla emhlabeni nasezulwini nangaphansi komhlaba. Senahlulelwa ngemisebenzi yenu. Amen. Uyakulahlwa. Ngenxa ukuthi uholwe inyama wangafuni ukulalela umoya engcwele. Yes, Lord. Hallelujah. Uphethu wathini? Incwadi yezenzo isahluko sesibili verse 38. uPetru wayesethi phendukani. yilowo nalowo abhaphathiswe Yilowo nalowo ophendukayo ufuna abhaphathiswe egameni likaJesu ngaphansi Kristu. kwegama likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela Ukuze wena kwezenu. uma sophendukile wabhaphathiswa izono zakho ziyathethelelwa. Akusho ukuthi mase uphendukile wabhaphathiswa ungabuyela esonweni ngoba nakuxolele. No. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngeke usithole isiphiwo sikamoya engcwele usahleli wena esonweni. No. Uyaphuma esonweni uma eqekelele uma ekukhanyeni uhambe ekukhanyeni ukuze ke isiphiwo samoya engcwele sikuthole uhambe ngakho ukukholwa. Yes, Lord. Okupheleleyo Ngokuba isithembiso ngesenu ukuba nesithembiso nesabantwana benu nesenu nabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza. yababiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi Zisindiseni kulesizukulwane lesiphambeneyo. hallelujah. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Yes, Lord. You understand? Hallelujah. Usuyothi uma uzwa ukuthi ke ufica ukuphenduka so share inamba Yes, Lord. ne-email address. Uma usafuna intshumayelo uzosithola ka YouTube uba wafuza share yonke imininingwane. Hallelujah. Avala komkhuleko. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu onamandla izwi lakho baba aliqhubeke libe umlilo njalo libe inkemba lingene ngaphakathi kwabantu bakho. Wena uyababiza abantu bakho baba namanje awubalahlile. Siyabonga Nkosi uJesu ukuthi lo moya nalawo mandla akho moya engcwele ayisebenza ekuqaleni komhlaba namanje asasebenza ukuba abantu babize ukuthi ababuyele endaweni usabanikile isikhathi. Ngoba abaningi inkosi abayitshela ukuthi wena undibele kepha ubenzela umusa ukuba bakwazi ukuthi behle bavume izono zabo Nkosi. Wena ubenze amadodana namadodakazi uzubagcwalise nangesiphiwo sikamoya oyingcwele bangaduki bezwe izwi lakho ngayikhathi zonke. Siyabonga umusa wakho Nkosi uJesu osenzele wona. Izwi lakho malisihole baba lingumelusi thina siyizimvu zakho kuze kube phakade. Amen. Amen. Inamba bazalwane kubo bonke abanemibuzo njengoba seshilo ubafo 066 566 9245. Thatha ipeni ubhale so iphinde inamba 066 566 9245. Email address izwi lenkosi .ujesukristu@gmail.com. izwi lenkosi .ujesukristu@gmail.com. Siyatholakala na ku YouTube ungasubscribe izwi lenkosi uJesu Kristu. Usharishe usende nama comment ulalele uthumele nabanye izwi lenkosi uJesu Kristu ku Gmail. Siyatholakala ku YouTube bazalwane izwi lenkosi uJesu Kristu na ku Instagram. Laba abano Instagram ungafollowisha kodwa sikakabi nayo movement okwamanje kodwa ungafollowisha
izwi lenkosi uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zethu manje kuze kube phakade. Amen. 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 Sibonge bazalwane umusa wenkosi. Siphinde futhi sibonane ngokuzayo uma inkosi uvumile ngokuba umusa ngowayo namandla nobukhosi kuze kube phakade naphakade. Amen.